uyena esize la ngoba sine mandate esize nayo yethu. Siphethe mandate yakhe uNkulunkulu ukuthi uyena othanda bonke abantu basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Basindiswe mama umbuyazi, bangadlali isonto, basindiswe. Basindiswe bangagcini ngokuthanda i-entertainment yokugwaba nokuzingeza nokuhlabelela, kodwa abantu bonke basindiswe. Yingoba wayazi kahle ukuthi sithi masithi musho sithi umdala wethu sithi ngophezulu konke, wayazi kahle ukuthi la endleleni you will not survive ungasindisiwe, ngoba la endleleni kukhona yonke into. La endleleni uma ungabelongi anywhere uzoyithuka uhamba uphaphama emadustini ungazi ukuthi uwa kanjani. Ekseni nje ngiyathanda leyo nto ukuthi sihlikihle kancane nje bafowethu, ngoba kusekuze kwangathi babumbovu ukusindiswa kwabantu abathile. Sengathi ukusindiswa fanele ube inhlobo ethile ukuze usindiswe, noma fanele ube nento ethile ukuze, noma fanele ubukeke. uNkulunkulu uthanda bonke abantu neyidakwa. uNkulunkulu uthanda. Hawu ngiyakubingelela Msongo Nsini sense. Hawu ngiyabingelela myeni wami egameni likaJesu. Hawu ngiyabonga usukhona ethi umchunu la emva kwami. Ngiyabonga ukuthi usukhona likaJesu. uNkulunkulu bazalwa uthanda bonke abantu basindiswe. Nalaba esithi masikhonza ngamasonto sibajaje, ayilona nje uyadlala, uyathanda uNkulunkulu asindiswe. Musu umphushela ngaphandle Maria, ngoba ngaphandle khona yonke kungcono sihluphe nje la. Asingigcine nje la isibayeni. Mina ke ngiyathanda ukukhuluma ngami, nami ngangomunye nje ohluphayo. Bangibekezelela babe ngaphambi kwami. Ngoba uma sesishumayela ivangeli sike senze ngathi thina sivele saba ngwele bese besaba ke labo ukuthi beze kuleli ivangeli, ngoba thina esesikhona siphethe amapena abovu siyabamaka. Kanti akekho umuntu, even uJesu uqobo lwakhe usambethe ijazi lomusa, usafaka ikhothi yomusa, akakalifake ukwahlulela. Ekseni nje nginento ethi uNkulunkulu bafowethu uyathanda sonke sindiswe, sonke akekho amshiya ngaphandle. Futhi into emnandi mina namhlanje zoniphi recipe emnandi kabi. Angifuni ukuthi ngishumayele ngikumoya ngize ngigqume, ngifuna ngizwe. Ngifuna lingene kamnandi, yabo nje ubusuku umunye ukuyona uloku uyimunyu. Ngifuna nevangeli namhlanje lingene kanjalo. Uthi ke uma ebhala uPaul lapha kwabaseRoma, ukuvuma ngomlomo uPaul bese ngenhliziyo ukusindiswa. Full stop, sekuphelile. Yona nje umathiwa mawuza umuntu nje eze boast ethi ngisindisiwe ngenzela ubusa, ayusho lento engisho nje. Uvume ngomlomo wathi uJesu inkosi nomsindisi, wavuma nangenhliziyo yakhe sekuphelile. Ukuthi ke emva kwalokho kwenzakalani akufuna abazalwane lokho. Kufuna umuntu ngayedwa nejeni yakhe ayihamba noNkulunkulu. Uma kulokukhulula kuthiwe kuphila okuphakathi lokho, nezwi lisho njalo kuphila okuphakathi lokho ukuba bazi yena yedwa uKristu. Mawusuthi nje uyakholwa wazi yena yedwa, uhamba naye. Awulungiswa umkhokhela, awulungiswa umfundisi. Ngoba abanye abazalwane iphutha abalenzayo uma bengakaveli bona ukuthi nabo bayona, bathanda kabi ukuma ngabavelile engathi bona bona. Bese bevimba abantu ukuthi baye embusweni. Kanti thina sibizela ukuthi sibize abantu sibalethele lezi ndaba ezimnandi zokuthi uJesu inkosi, uJesu uyaphilisa. Woza nayo le truck yakho nje, ungayihluleli, woza nayo uJesu. Ukufuna unjalo, ungazi uqala ukuthi hayi ngisayoshintsha, fanele ayewashiyi lutho. Woza nayo zonke lezo zonke. Woza nje uJesu ke uyena wenza njengaleli philisi kuthiwa yini mafreshini, noma uma usumdlile wamgwenya, uyena uJesu oyiqhubuzela eswini. Ulokuye toilet ukukhipha, uqala ukhipha ufebe ukukhipha. Uthi uyayibona hawu ngisafebe.
Akuwena osebenza kanzima. Uma ubona intombazane ihambe kanjalo awenzi kanjalo. Uzoxakeka zwana ngathi uzoshesha uxakeke endleleni. Akufanele uthathe ngamawana. La kaJesu udlayela bese uJesu yena ekusebenza yena. Uhambe naye uthi usahamba uzisithi uthi uyetoilet ushiya ukuhleba. Kade waziwa ukuthi uxova isonto libheke phansi. Mawusudla uJesu yena uJesu okusizayo endleleni. Ngoba akekho ngamala babumbovu athi mina ngiphila ubungcwele ngamandla ami ngabe unamanga ngabe uyanikhohlisa. Sonke umusa sisizo uJesu. Uthi uPaul uma engabe ebhala uthi uPaul kwathi mase kufika isikhathi sokuthi aqale aqeqebula izambulo. Uthi uPaul wayesebona into emangazayo. Uthi wabona umuntu akazi noma lo muntu wayesenyameni noma wayekumola uthi akazi. Kodwa lo muntu wakhuphuka waya kwelesithathu walanda izinto engafanele ukuziwa abantu. Wayese complaina kuPaul wathi ngiyayithanda lento ukuthi ngisebenze weJesu kodwa into engihluphayo ngineve enyameni. Ngiyakuthanda ukukushumayela ivangeli, ngiyakuthanda ukuphendula abantu kodwa into engikhathazayo ngineva. uJesu akanankinga neva woza nalo. Uthi uJesu kuPaul mayiphendula uthi umusa wami ukwanele, for my grace is sufficient. Akekho umuntu ozoma la avimbela abantu bamdladla engathi umusa ngoba usuthola uyena mfowethu sekufanele abanye bangawuthola yikho into enjalo. Umusa kaNkuluNkulu yilento ukuthi noma uyisoni athi bathi labo mama behlalela ngangiyisoni esibi ngeza kuJesu ngegama lakhe engathola ukusindiswa. Umusa kaNkuluNkulu mangabe usumanele usethi kuPaul ukhala ngokuthi Jesu manje into engishayo leliva lenza ngibe buthakathaka. Uthi uJesu lapho ubuthaka yilapha amandla ami evela khona. Uzwakala uPaul ethi lapho ngibuthaka ikhona nginamandla. Akushiya umuntu ogulayo la. Khulunywa ngomuntu obuthaka onobuthakathaka bakhe. Yikho ekuseni ngizonimema wozani nabo lobo buthakathaka wozani nabo. Nizi uJesu ufuna zinje unifuna ninjalo. Kodwa ngenxa ke yokuthi masishumayela ivangeli sithatha ngathi siyaliona. Kanti akekho nje yikho mangabe ebhala ethi masithi asinasono siyasikhohlisa. Qinisa lisikhohlisa. Kodwa futhi uma simela asipromote mama umhlongo ukuthi abantu abadla izono ngo-fork and knife sebemukela uJesu. Sithi thina mudu uJesu bese uhamba naye kuba uyena ozokusiza endleleni. Ngoba uma ufuna ukushiya izono ngamandla akho uzobuya uyithathe ezwana ngathi. Usathana akanankinga nje uyakuyeka esontweni ukhuphuke ngendumiso uhambe phezulu akakuqali. Ukuthola nje usuwedwa ekhaya usubanda hleke. Kodwa ukuthi ushiye isono ngamandla akho. Kanti uma ngabe ushisa uJesu uhamba kalula. Nalento athi khulunywa usibonele mfana wami. Iqiniso. Kodwa ngesibayekisa amabhluwe thina. Jesus. Ngoba bazovele bawathatha sebebadala ke sebewogogo. Okwethu ukuthi sibanike uJesu. Yabona mangabe kusho umoya ingcwele enyenyeze kahle la kwena. Ethi likhumule. Ngeke uphinde uligqoke ngisho ngathi emsebenzini into aligqoke. Uvela uye eshali yesibindi. Uthi manje inkolo yami ayivumeli. Take it or leave it. Yini kwasho umoya ingcwele kwena wathi angilifuni. Kodwa uma kusha abantu vele uzobakhathaza uzoliyeka phambi kwabo uligqoke mawungaphandle uzophila leyo mpilo yokuba yiqoqo. Uphile emanzini uphile emhlabeni kanti thina uma sinimemela kuJesu sifuna niphile nje nihamba nikuye. Asho njalo uPaul kwabaseKolose athi uma ke senimamukele hambani nikuye nigxilile nakhiwe. Inkinga yenu ke enkulu anifuni kwakhiwa nini. Akusetshenzwa ngamanucleus la. La ivangeli leli. Uma uzophila amahlobo u60 years. Kusho ukuthi u60 years lelivangeli fanele likusustane u60 years. Uma uzothatha izinto ngifuna ukungene kahle lento. Akekho bazalana umuntu la fanele aphume ekseni engamvumi uJesu. Awumvumeli ukuprove ipoint esontweni. Umvumiso ukuthi onendodana unokuphila onganayo akanayo.
umvumiswa yilokho ukuthi ufuna ukuhlenga ukuphila kwakho. Uma ungamvumi uJesu impela iyebo nehebo esihogweni. Awu esihogweni akugeji noma ungakhokha kweshumi noma ungayifavorite omfundisi noma unganikela noma ungayithoba noma ungangazenza kizona. Yikho iBhayibheli lithi ukulunga kwemvelo kufanele idwedwe ibolile. Uma uzokwenza izinto zasembusweni kanti awunayo agreement yakhona uzolahlwa ngosuku lokugcina. Ekseni uNkulunkulu othanda bonke abantu bafinyelele ekulazini iqiniso. Uma ke sebelazi iqiniso baya liyokwenza njani mamhlongo lokubakhulula. Ngeke ukhuzwe imithetho ukhuzwe umuntu ngeqiniso. Esonto nje mekuthiwa intombi ihlala akubalwa wena ngoba wena uready kade umusa wakusiza. Kodwa uma ngabe ningamthatha uJesu bafowethu nizowenza lento esinenkinga yayo ukuthi umuntu azabe mdala mamdala afaka isigqoko benijoyina vunywe esontweni kodwa kubo akaziwa uJesu wakhe. Bekunenkinga nje ekhaya ngekushiwo kuthiwa hayi mamhlongo uthandazela ingane bancamela ugijima bayeka amakhelwane bovuthi ngakhona bekushiya endlini bayakubona ukuthi udlala istokfela wena ufaka ijoyini uyoyidlalela nje uyabuya Jesu wakhe akana impact. Kanti uJesu lesimshoyo bazalwane usiza umuntu angahambi ngendlela ethanda uyena. Akuyena oyishintsha umahlobo akayihluphi yena uvuka ekseni athi sawubona uNkulunkulu yini lona uNkulunkulu ucela ukuthi sihambisane. Bese uJesu yena uyayibonela ukuthi ukusebenza kanjani. Bese uyaqala uyashintsha kade unganayo mina of approach ukuhlambalaza baqale bakuzwa abantu ukukhuluma kangconywana. Bese bethi kini hayibo nimbonile hayibo kunomehluko. Hayi bathi bayakubona kini kade ugqoka isokwezwe bakubona usushintsha hayibo lona hayibo bese bethi kusho ukuthi khona into ekuyena. Akuwena otshela abantu bakini ukuthi mina ngiyakholwa ningibona nje yikho lapha ku First Peter wayebakhuza abafazi ethi bafazi thobelana amadodeni ukuze ume khona ongakholwa ngezwi akholwe ngenkambo. Ngeke ubavulela oMateyu ekhaya bafuna wena ukuthi babone ushintsho kuwe. Ungasho ceba ukuthi usindisiwe ekhaya mangabe kuthiwa akulandwa imbuzi uzoma mjobe beshumayela kuthiwa ekhaya landa imbuzi imfana semsamo hayi ngisindisiwe mina baba. Usindisiwe embuzini kodwa ekuhlonipheni awusindisiwe udelela nayo insindiso yakho. Usindisiwe mase kufanele ukuthinta imbuzi kodwa usebena usindisiwe. Usindisiwe embuzini kodwa uhlebe ekseni lize liyoshona ungana full stop uhlebe. Yikho abantu bengayithathi serious lento masithi sakholwa bavele babona ukuthi awumdlalo yindaba ithini izenzo zethu. Ufuna ukuvala ngalo sisi khona usisi ebengimfunda uNkulunkulu engifundisa nje ngaye eyilungisela mina manje nami ke ngithanda umsherela yena. Kuthiwa lapha yana uIsaka mangabe kufunakala agana uRebecca bakuthunya incebo kuthiwa hamba umfuni isithi ke incebo akuyena ubaba ukuthi nida instruction ithi incebo ke uNkulunkulu elokuthi ke mangabe efike ezophuzisa bese edlula kimi aphuzisa amakamela ukuze ngizobona ukuthi uyena okufanele ukugana incebo yakho. Izwi ke lithi kwase kuqhamuka uRebecca eyintombi eyivajini kusho ukuthi intombazane iphethe kahle endaweni eyaziwayo ukuthi iphethe kahle. Intombazane nepride yonke ipride yayisengakuyona akakanika abafana ipride isengakuyona. Niyazi phela bafethu ukuthi masebenze njalo abafana ipride ihambile. Nini ningabaningi nje abafana valani ngempela abantu abami ngoma ke bathatha kuphelile sophinde uyiqhenye ngalutho nje sophinde noma ungasifaka isithephe siyasho kodwa khona ukuthi hayi indlela isivuliwe. Kuthiwa ke le ntombazane iyinhle ivajini ikamnandi kuthiwa yafika yaphuzisa yathi mayiqeda ayitshela umuntu cabanga kwaRebecca kuphilwa kahle uRebecca uyiphethe kahle uRebecca fanele ngabe uyayitshela mama umhlongo kuthiwa waqeda ukuphuzisa inqe washona emfuleni uRebecca wakha wahamba niyalazi ikamela liphuza kanjani waliphuzisa wangadelwa lobezehlela nje uRebecca emfuleni akhuphuka anikeze ahamba emfuleni anikeze. uNkulunkulu siyangifundisa ke
ukuthi uma kusuke kukhulunywa ngama-fruit of the spirit, nge-fruit of the spirit, uGalatians 5:22, kukhulunywa ngumuntu onje othengazi abe nothando nje. Nina niyakholwa ukuthi uthando aninalo uthando. Angene egarage umzalwane kuyiwe eMondla, angene eMelmoti aphume nekani esebenza. Azi kahle ukuthi ohlophe bahlanganisela izingane ezu6 la. Ayisebenzi le ingane, ayinabazali la. Angene aphume nekani noma aphume nekhofi encane esefaka izandla emaphaketheni esehamba kanje. Uthi uyambuka uyitshela nani lo ngoba akupheyiye. Oh Rebecca, abantu ababe nepride yonke zange beveze nokuthi mina ibackground yami yakuphi. uRebecca wayenothando, fruit of the spirit. Wayibekezela ukulokukha cabanga ukuthunyiwe nje lekana sekhaya kulindele. Uzoqeda sonke le load ayiphusisa la aphinda yokha ahambisa wasekhaya. Uyabekezela. Nina nifuni bazana ubekezela. Umuke nje umama umhlongo wahletshwa sekufanele kuye kwisonto ngesonto kuzohlala imeeting. Ukhulunywa kubiza umahlobo. Mahlobo waza siya waza. Uyavutha umama umhlongo ngaphakathi. Umama umhlongo akasakwazi ukubekezela ukuthi konje usiya ingane yami. Nontando ubengaphambuka. Kodwa ngoba umzalwane ongaqhilile ongaphiwe. Umzalwane ongakhiwe uhlala ngahlala meeting awu20. Siyanibongisa uma ngabe lo mfanazi anihlalisa meeting. Abafundisi bashumayela kabi le ntsuku umthunu nithi noma nishumayela nigade ngoba izingane zithi zona nonina abayithi bayivuna. uRebecca wayibekezela, uRebecca enobubele. Engaba nina nihlule uwenza umusa kubantu enibaziyo. Ungawenza kanjani ongamazi? Izami nje kuseni isho njalo bafowethu ukuthi ngiyanimema uzani Jesu. Ningamsabi. Ngono izucimeze kanje mawubona ukuthi khona abaphethe amapena bovu. Izucimeze kanje. Kodwa mthatha uJesu. Ungalenza iphutha lokuhamba uJesu unganaye. Uma usumthathile uJesu wazi into eyodwa ukuthi usuku nosuku uzokwakhiwa. La kaJesu akupheli ukwakhiwa. Yikho kuthiwa laba bayobekezela kuze kube sekupheleni ibona bayosindiswa. Awubhosti ngensindiso. Abantu bayasindiswa 30 years awe nje u3 months kanti usezofa. Akasindisiwe noma bese akasindisiwe igama lisho njalo. Yikho uNkulunkulu wathi mayikhuluma noJeremiah wathi Jeremiah ehlele endlini yombumbi khona ngizokuzwisa khona amazwi ami. uJeremiah wehla kwasho ukuthi kwehla umzalwana hayi lento eyithina sibekezele. Yabo nje mina mhlawumbe ngangizothi uthi ngizwa lutho uthi ngihambe la. Uthi angizozwa amazwi akhe ngibona indoda esondweni. uJeremiah wama wayibuka le ndoda yalakho ubumba laphihlela ubumba. Wayibuka uJeremiah imfosha, wayibuka iphinde liqala kabusha. Wathula uJeremiah wathula kwamakhathi uNkulunkulu ekhuluma. Ethi ke Jeremiah kanjalo nani ninjalo esandleni sami. Sinjengobumba esandleni sombumbi, umbumbi wethu uNkulunkulu. Musu ukhathazeka wena mahlobo olani mfethu ukuthi bayakusho le Brighton uthi ukhathazwa leyo. Wena unombumbi okuphethe kanje. Okwakho nje vuma ukuthi mawusesandleni sakhe akakushepe ngendlela akufuna ngayo. Ungabikho lithi ungakhathazeki ngaba nenhlanhla endleleni yabo. Ngoba amajenethi njengoba sila wafana. Abanye bethu bathatha insindiso balahlekelwa ikhona konke ababenakho. Abanye bangena etsindisweni bazuze. Kodwa ungafuni uyabona ukwakhiwa yilento yokuthi uyavuma noma usukhozo ususikwa kabuhlungu uthobe ngenxa yokuthi uNkulunkulu owenza ngokuthanda kwakho ekseni. Inhliziyo yami ngisho njalo bazalwane, wozani bafowethu, wozani nimthathe uJesu. Umthathe uJesu mawunqena la inkinga. Hamba ekhaya uthi Jesu ngizwile ngawe. Ngicela ukubona ukuthi singathathana sibekephi kodwa ngicela mina ukukuthatha Jesu. Bese umbona uJesu. uJesu unamandla. Unamandla. Yazi uJesu Pamela unamandla. Awuhamba uvula imilenze yakho ukuze ulale udlile. Awudayisi umzimba wakho ukuze uye egudi. uJesu
awudayisi ngomzimba wakho ukuze uthole ijoy entsha kuJesu. uJesu utshela yena, Jesu anginayo ijoyini, Jesu kodwa bengithanda ukuya esontweni. Umlinde, myeke uJesu. Uma engayilethi ijoyini kusho ukuthi awuyigood, awukhathazeki. Kusho ukuthi uJesu akavumi uhlala phansi. uJesu uma efuna uye good uzoletha ama stand uma mjobe engaze afike kaHlophe. Afika athi awunjani? Hawu bengithi ngizongidlula nje la niyaphila ngibambalanga ne 500 rand uthenga iti abephuma. uJesu ke loyo. Uletha umuntu ongeza ukuhamba ekhuluma ngawe kubantu ukuthi umbona nje lo kade nikwa yimini imali njoba umbone sephapha nje iteki lami lela ligqokile. Kodwa nina abazalwane ngoba ninakho ukubekezela lokho kuyisithelo. Uma uthi uyakholwa nje kuyafunakala ukubonakala ukuthi uyabekezela yini. Ngitshela uceba ngithinte buye ngizobalungisa kho Jesu la wama nezulu kho Jesu uzonivimbela nizohamba ngephaseni nje okubalekile ukuthi ngithathile istamp sokuqala ilokho kuphela ufuna ukuvala ke ngawo mama kuyinyanga yomama bonke inkosi nayo ke into engibizelwe kuyona uNkulunkulu wangibizela yona bomama khona izwade lifundwa lapha kulesine kuthiwa uFaro wakakhathazeka uFaro cabanga inkosi ukuba nje uRamaphosa ephethizwa vela akhathazeka esikaleni khathazeka wabuka wathi laba bantu bayanda futhi njoba banda nje banamandla wabiza ababelethisi wathi ngozani la uma nje labantu bakwaIsrayeli bezala abafana libabulala makuyintombazane nimayeke kuthiwa ke lababelethisi mama uMhlongo babehlukile babemesaba uNkulunkulu kuthiwa bathi lababelethisi mabefika zifika ingane zabafana babuka uNkulunkulu bathi asinakubabulala nje abafana banikeza umama goduka ekhaya uFaro wathukuthela wathi hayibo ngikhipha umyalezo nenze njani manje bathi hayi manje laba banamandla masithi thina siyafika sivele sifike sebebelethile hayi ukuthi bake
ilento ukuthi babesaba uNkulunkulu wabanikiso lokuphunyuka ukuze uFaro ngababulali. Nginalento ethi njoba ku-August boma asibambeni iposition. Akudlala izingane thina singadlali njengomama. Izingane vele kufanele ukudlala thina singadlali. Yabo nje ngifuna ukwenza example la ekhaya kushoniwe eshona uLungelo uma kalungelo usazongena kwijeni ebuhlungu. Uma ngempela sifaka isigqoko bomama fanele ukuthi uma ububula ekhaya uthi lo mama loya. Boma asingadlalini isikhathi sibi. Musu uvuka ngo-6:30 sekhamba ingane esikoleni. Kulesi sikhathi esinje musu uvuka ngo-3:30 besalele. Uthi uNkulunkulu akekho nje nawe uhamba ubathinta uthi ngibozele bona ekseni besazovuka uNkulunkulu ngicela ubabiyele emgaqweni uNkulunkulu emoyeni yonke ngicela Nkosi ungenzele umusa ubabiyele. Musu ukukhala ngengane isiphara kodwa ungakaze uinvest ekuyithandazeleni ingane yakho. Musu ukukhala ngayo ngoba isizala kaningi ekhaya kodwa ungakazi uye enkosini uyothi Nkosi ngibambele yena. Musu ufuna ukubamba imeeting ingimfanele sonke mase mithi singane yakho kanti awukwazi usikhulekela isimilo sengane yakho. Nasekhaya ingane iyaphuma ithatha isiketi sesikole kanti semadolweni isifinge imphethe zibe u3 mngaka. Uyiphume phambi kwakho umama ingane iye esikoleni mayisimithi ufuna ukukhalela thina. Uthule wathini iveza amaqhaza ezinqe emgaqweni. Ngoba phela emgaqweni khona abafana. Khona abafana bangakholwa emgaqweni. Njalo njengoba ukuthi asifane nalabo belethisi simesaba uNkulunkulu. Yazi mase usaba uNkulunkulu mama umbuyazi wazi into eyodwa ukuthi kwamiyelo naye akuwona amandla akumusa. Kwayingane oyiphiwe khona umama abaze babe no40 emthathu bengatholi ingane. Wena leze zakho ukwazi nomkhukulu sekubusisile ziphila zingakhubazeke endawo uhlula nje ukuvuka nje uthi Nkosi ekseni cela ungibiyelele bona. Ekseni uNkulunkulu ngiyacela nanka amantombazana ami esethomba uNkulunkulu anginawo amandla okuwakubamba kodwa uNkulunkulu yonke indawo la behamba khona cela Nkosi ungenzele umusa. Bomama sine input njalo kulo konakala kwezwe lingaka. Sine input nje so mama. Oko prophet ola pak Jeremiah 12 bizwa besifazane bezokhipha isililo. Njoba usugqoka ijoyini nje uze ustash isigqoko esakho sihluke what impact onayo kulelizwe lonakele kanje. Yinje yodwa kuyenze wena ubonakalisa ukuthi umbelethisi osaba uNkulunkulu. Noma mawubona ingane yamakhelwane yona uthi ebabethiswe banjani nezethu zabanjani kodwa uyakholwa. Napha bazalwana nansi iyouth yase-Antioch bomama. Musa nje ukuvuma ngeke ugcotshwe ise-Antioch la ngeke ugcotshwe. Angeke kuthiwa kuzoqala manje nokuthula sesifazane. Yebo nje. Wena nje saba uNkulunkulu. Mawubona ingane uyibize mntanami kodwa awuyazi awenze sisi kahle. Ingane ziziniphendule kabi nje mama umbuyazi ngoba nina nisihlala nifuna ukubukwa ngezingane. Ithi ngani wrong uthi wephamela uzokuphendula bese uthi ukuhlaza kanti mina of approach ihlule wena. Ayikho ingane okuyibize kahle uthi mntanami kodwa uyabona nikonakala. Izogagamukela ba ngoba nothuli khulumela phansi. Ababelethisi asibe ababelethisi abesaba uNkulunkulu. Yabo nje la khulunywa ngoJesu kuzoba khona ingane esontweni ethi ayibazalwane ngimzwile uJesu ngicela ukumthatha kuvele kuhleka umama kuqala. Phuphu nje sankosikazi kuhleka umama kuqala. Ithi youth ihleka sekuhleka umama kuqala. Engabe umama uthatha ingane ayigona athi uNkulunkulu ngiza naye kuyena uNkulunkulu ungasamiyeki. Nina mani nibabi ngoba nina uma nawe emgodini anivali emgodini ufuna nezingane ziwe. Anitshele lezingane ukuthi Phamela nje unganangane ungabusaba nayo. Ngoba uma wangena emshadweni usudonta itrailer uzophila kabi impilo yakho yonke. Ngoba uzovela ugane kaZulu uhamba nengane kaMthetho. kaZulu mase utholeza khona kulokuthiwa mageba mntwana eyakithi mina maba ngithoba wena wadala inkinga sikutshelile ukuthi ungabusaba nayo
wena naye yodwa musuvula amakhekhe kaKhisimusi hlala nayo uhlale ngentombi naleyo mase zo3 nebonge zo3 sekuzowenziwa njani nina bomama nibabi uma umuntu nimbona ngathi ikhona uNkulunkulu ayibeke kuyena nifuna ukudlala nidlale neziqoko akekho nje unkosikazi engathi uyadlala sihleke ukuthi mamchili fanele sibekezele ngoba ugani bakuchili noma udlala esontweni ingane zesonto ibulawa wena ngalento ukuthi ulimi lakhe lisokiwe makudlala abafana la ebethi hey le ntombi yami hleka umama uhlekani Bafana ngabe yambuza ukuthi njengoba uthi unentombi ungasebenzi mfana wami ufuna le disaster ufuna ukuyenza uyayibona yini Oh mama ibona abazi intombi zabafana besonto ibona abazi amasoko abafana besonto Amen. Uze iplastic ungayi ka biologically uze ka mama usonto sikhohlakalisa mama abuke lo KFC no Nando's bakhanjwa nje kuyaziwa ukuthi hayi eka abamhlophe imoto izogibela ba noma ubani umbone lapho phambili hayi uyazi ukuthi khona abajolayo la njoba bejola eMelmoti bazomthengela Ekseni ngisho njalo nje boma asihluke phela asihluke uhluke ekhaya lakho musu ufuna mama umbuyazi uzokhala la ukhale uthandaza usiphamisa izandla kanti indonga zakwakho ayikaze ikuze uqala dume ekhaya dume ungakhali bamchini babe ngakunika i-platform number 4 le yasesontweni platform yokuqala yakwakho nezingane zakho uthi thathana amabhayibheli sothandaza uphi umhlobo onjengoje akho siyacela uzokucula ekhaya usacela ufuna i10 ibhesi first 10 ufuna ukuqala ekhaya kucula amaculo anemini uthi hlaleni phansi sifunde iplatform yokuqala eyesibili iplatform eyomndeni ogane kuona nina nibabi mase nisindiswa nifuna ukugaya utshwala emzini hayi mina ngisindisiwe ebugaya kuze kusho bona uthi mawugaya uthi wena uNkulunkulu uyangazi kufanele ukubala uNkulunkulu mangazuzwa yedwa nje uyoze ukhetha ngelanga lithi hayi mkhululeni mamhlongo ungasabenza mntanami siyabonga ukuthi uyahlonipha enkoleni yakho platform yakho esibili ngisho uhamba egcekeni uhambe isoko wena nje make wathukuthela ngathi uhlala egcekeni kufanele uhambe uvikwa abantu bomuzi abanikazi bomuzi bayakuvika umakoti ngoba usuyaziwa ukuthi wena mawusuhlanya uphuma noma yini la platform yakho yesibili yokushumayela musu ukujahesa esontweni uhlulwa yilama platform esithathu yomphakathi ophila kuwo zingaki ingane igula ziyofuna izangoma ukhona ungakazi ubizwe kuthiwa mamchili phuthuma nathi ingane yethu ekuseni bazalana sibomama sibababelethi sabesaba uNkulunkulu ingane ayikwazi nje ukuza kwena mama umhlongo izothulula ithi imali ukhuleka la ithi masithululile awukakamtshela uNkulunkulu oqala ifoni ithi manje thatha ifoni ufuna ukutshela mamjobe hayi kade la uphuma manje uthi ayiselimqakile lela soka mama nesihogweni nazi iziqoko zenu itashiwe ngoba nifuna ukuba ne-impact right niqakile emakhaya naqake phakathi uNkulunkulu nenzela umusa uniphi isonto ukuthi ozani nizolungisa indlela nizodala isitambe endlini kaNkulunkulu Jezebeli ngoba uJezebeli wayenganawo umoya ofeba kuphela wayenomoya onganeliseki wayenomoya ongathobi wayenomoya wokubulala uyibuze nje mase ngehla ukuthi bangako babulalile la eAntioch bangaka bangasonti ngenxa yakho yokuthi ulimi lakho kuvele kuphume kwasana yiko phela lezi ngane zingakuboni ukubaleka kokukholwa ngoba noma zithi ziyasibuka ayiboni mehluko kuthina wayikade umuke ebusheni bakhe ecule ezonweni noma esewumamjo noma esethu sindikeyifanela nje muphi lo Jesu bazalwane simukela sikhuluma indlela oqiniso imuphi lo Jesu simukelile lo wenza ukuthi umuntu aphile ngendlela ethanda uyena babethi ogoga yikho indlela ehamba lapho othanda khona bosumukela uJesu nje uyayiyeka indlela yakho uhambe ngendlela yakhe ilokho nje bafowethu ekseni ukuthi bafowethu ngenimeme uyathanda ukuba nonke nisindiswe wozani nawo imithwalo yenu nezono zenu uyena ozobona ukusiza kanjani endleleni amen amen
Good
Matiligi togoto Sinetwe tega kiwaone soto Matiligi togoto Botas nete banoguti Sinetwe tutina Enga pona mesata Sinetwe tega kiwaone mesata Kodwa ke sifuna igama negama masilibiza bese uyangena. Kungenzeka nibe ba-10 abe u10 ama-RDP kodwa nonke kungabi nona nonke amagama enu alapha ya. Nayo into esikhunjuzwa yona la. Bese kama usufunda bese lithi ke ngokuba simelwe ukubonakalisa phambi kwesihlalo sani sobukhosi. Bese umuntu amukela ngalokho asebenze ngakho esekuphi esekuleli idokodo. Angithi mawusekuleli idokodo kuyasetshenzwa usebenzele idokodo elingale. Angithi asithi masihamba sinelisa idokodo leli bese siyakhohlwa elingale. Angithi inkinga thina sispenda kakhulu kuleli idokodo silikhohlwe esiyakulo ngale ukuthi kahle hle kumele sibe masifika ngale kufanele sithole indlu hayi idokodo. Angithi kuhlukaniswe kwathiwa idokodo leli bese kuthiwa ngale kunendlu indlu ke ayidiliki iyadilisa kodwa idokodo liyadilika ngoba livele lifanele litemporary ubaba wathi idokodo into yesikhashana ezodilika. So ke into yenza ukuthi ke simela sikhulume kanje sikhulumela ukuthi ke sikhumbuzane bazalwane ukuthi singahlali kakhulu sinesidokodo size siqede sinesidokodo singenayo indlu ngale. Lenyoka washiya uNkulunkulu. Bible malisho njalo lithi abantu baphenduka endleleni bakhonza inyoka yethusi bamshiya uThixo bayokhonzani isithixo. Sono sesibile senziwa uIsrayeli. Yafika eZekhiya mawufunda amakhosi esibili 18 verse 4. Lithi iBhayibheli mawufunda lapho lithi wafika wayibulala leyo nyoka. Wayichitha leyo nyoka. Yakhithwa leyo nyoka ngoba abantu basebenza njani bakhonza yona. Kuyenzeka ngesesihlalile ebandleni aphakanyiswa nangumacingwane. Umacingwane uNkulunkulu ampha amandla si-end up esikhonza yena kanti yena ufaniswa nenyoka ukuthi akahambe eyindle noma abantu akahambe phambi kwabantu but inkinga si-end up singasakwazi ukukhonza umculo engasekho. Si-end up yonke imiso kuyeka mkhulu zingasazoneka uNkulunkulu. Si-end up umacingwane ediverta from izwi likaNkulunkulu ngobani siyamlalela. Si-end up singasakwazi ukukhonza kahle engashilo lutho. Ngoba kulula ukusuka kumzalwane kuKristu akhonza isithixo esiwumuntu esiphilayo. Namhlanje kunabantu abakhonza izinto esingazazi nengaziwe ezayiqale kahle zonakala endleleni ngobani yayikhona into efana naleyo eyayimiswa uNkulunkulu baqhubeka kuyona. Ngobani bazalwane banobufakazi bokuthi iyasebenza lento. Mina ngiba uNkulunkulu ngokuthi nginabo ubufakazi ukuthi asekho isizathu sokuhlela. Yebo. Asekho isizathu sokusuka kuJesu ngoba zikhona izinto angithi uPaul ubethi mayesukuma akhuluma bakho ubufakazi athi mina Paul engangimncinyane noma engangiyisoni abese yakhuluma ukuthi manje useyahamba kanjani. Siyendapha sinenkinga yokuma sibhoste ngensindiso kodwa singazanga la sisindiswe khona.
kusukuma ingane ithi isindisiwe ayisahlabi vele ayikazi iqala ukuhlaba wayisho uhlophe ayikazi ingane iqala ukuhlaba kodwa isithi njani isindisiwe ifakaza ngezono ifakaza ngento eyibone yenziwa uMaseko ukuthi ngoba uMaseko sengizwile ukuthi yena uyaqhubeka iwrong bese ethi yena usindisiwe kodwa azange azaqale vele yena azahlabe asinaso isiqiniseko sokuthi ngempela usindisiwe kodwa usindisiwe uyabanjwa uNkulunkulu nisho ukubhosta kabe sabhosta mayisesindisiwe ngoba yona yakhe kaNkulunkulu insindisiwe Jesus.
wayesebuyela uNkulunkulu then yayisiyabuya ke impendulo ukuthi akukhandwe inyoka ngoba sebenjani sebevumile kune issue ke ekhona la ngoba ngiyaziwa mkhizi ukuthi ngiyasonta ngaza lwesonto njengegundwane ngiyaziwa ukuthi ngiyasonta kodwa inkinga ekhona ukuthi angisakwazi ukusehlisa ngivuma ukuthi mina angikholwa ngiwile ngobani bazalwane iprofile yami inkulu ngine service ende esontweni khona bangificela bafika ngikhona kufanele baze bazi ukuthi nginephi bangivula nesikhathi nenhlanhlakela ezayona ngoba khona into okuthiwa ukuphila ekuseni uyazi masingena nje siyabuzwa bethule bandleni le yankonzo ibalekile ukuthi nje mhlambe singayithatha kancane le ukuthi ngiyayiphilela inkosi bazalwane la esinyohluleka ukuzivuma ngaleso sikhathi unendawo eright yokuzivuma ibalekile le yankonzo kodwa angeke ngise ngikwazi uqala ngiyothi mina nje ngami ngihambile ngona noma yangihlula amantombazana noma uyangihlula umjolo ngeke ngisakwazi ukuvela ngobani bazalwane iservice yami esontweni ibaleke ngaphezulu kokuphenduka nokubuyisana noNkulunkulu ne-image yami noma isithunzi sami sibaleke ukudlula ukwazana noKristu sengikhonza mina ngisithixo sami ngoba angisakwazi ukuzehlisela ukuthi ngiyele kubani uThixo kunezinto engadingi bazalwane ukuthi wena uzubeka izandla kodwa ayidingi ukuthi wena uvume ukuthi mina ngisoni ngihlule u1 no2 no3 bese kuba nezinto ezivulekayo akuyona yonke into ozobeka izandla besiyenze kodwa ezinye idinga wena icontribution yakho noma irole yakho ukuthi wena njengomzalwane vuma ukuthi ulimelephi bese uNkulunkulu ebuyisani impendulo futhi kuwe khona impendulo angeke iziphume kwaprofeti bangahlanga yini ingaphumi impendulo because wena bekubiza ukuthi wena qala uyothi baba yabona indodana yolahleko yenza into eyisimanga indodana yolahleko iyaphuma into elifana iyahamba yonsakaza yabona endleleni ishawa isimo akekho thi buyela kubaba wakho yahamba yazi ukuthi engakwenza kunjani urongo kodwa mayifika yenza njani ithi baba ngonila ngisafanele ifuna ukuyohlala ngemumva nezisebenzi ngobani bazalwane iyaqonda ukuthi awonila akabuye athatha iposition yakhe ubuye umzalwane ngoba ene-position esontweni one ngaphandle mefika esontweni athathe same position alide abantu akade behleli bekhulekile belindile athathe iposition yakhe kodwa iproblem ekhona iyi-1 uzoyithatha iposition sikunika isihlalo vele siyakwazi indawo yakho sihlulekile vele ukudisana ukuthi wena uphumaphi but igama lakho namhlanje lilotshiwe yini ukuthi ukhona igama lakho lilotshiwe yini usuyithathile iposition maseko njengomvangeli uyaziwa ukuthi umvangeli masekukhona mayesefikile akwenzeki mayesefikile sekuright but uNkulunkulu mawusufikile kuright yini kuright mase
mase kufike kuwena noma uNkulunkulu izulu liyaflathela asithi masishaya izandla nezulu lishaya izandla ukuthi ufikile uMaseko singashaya izandla izulu linyiphe libheke angithi ngikhuluma ngami angithi ngikhuluma ngami angisho kuwe bengenza umzekelo ngoMaseko angithi ngikhuluma ngami ukuthi mina njengekholo angikhohle iposition yami la kodwa ngileli iposition kuphi endaweni kaBaba la siyakhona ngoba masizoyilwela la ngeke siyithole ngayo abaningi emhlabeni sebewufumene vele umvuzo wabo bela ungashintshe nje thatha nje uJesu wansi mamukele nje uhlale naye yazi uJesu mamukele noma kunjani umamukele ungakayiyeki izinto awuthi kufanele ngiyoyeka ugwayiqala uza nje athi ozani nazo zibovu zinjengegazi uthi ngizoyishika ngihlanze zibe mhlophe njengoboya bezicabanga isono sakho asiqedwa siyashika senziwe into enhle angithi sinezangoma nje kuba prophet la angithi sinezangoma kunaba prophet kwaba prophet bakaNkulunkulu la namhlanje khona abantu abanamaphimba right asebenze endaweni ewrong ba entertainer but inhloso yabo bawukuthi kwenziwe njani kudunyiswa uNkulunkulu kodwa namhlanje ngikhuluma mina manje njengoba sila kukhona osebenzisa ivoice ukuzuza imali eningi azuzele nje ukuthi akunesinyama noma idokotela lizodlula emhlabeni asidluleke kancane sifike kule ngifuna ukuya kuyona leyo ukuthi sifika kanjani kuleli khaya sebeyithintile kade besho kodwa ngishayela isipikile yazi ukuthi why ngikhulumiswa ukuthi bakhona abangama izinto eziningi mayikhulunywa obaba kuba ngazi ukuthi bayikhuluma ngoba baba fundisi bayikhuluma ngoba kufanele vele baba fundisi bazothini babe ngasakhuluma cha no indaba yethu eyethu akuyona eyo baba eyethu wethu umncane noma umdala wathi kwamukela uJesu uyamdinga uJesu noma ungahamba nje ngobuhlefa bakho uyihambele kodwa egcineni uJesu njani uyamdinga ayona ichoice indaba kaJesu ukube ichoice ngabe awunayo indawo yakuyona uma ungazange umukela uJesu unendawo nje yakuyona uma ungamukelanga uJesu asehluleli masisho njalo sisho into eshiwo yizwe asikakasho ukuthi ihamba ngesikwazi ukukhonza nawe siyahlulela kodwa masathi nje uyabona ukuthi ngifundisa wayevela athi uzofeyila wena uma ungafuni ngaze ngifika ngihlulela but la ebandleni kaNkulunkulu mangithi wena bahamba kanje ngekubona ubuso wakho angithi angikususeli kimi ngikusho kusuka ezweni but umzana wathi uyangehlulela onithi ufana ukuthi no uhlulekile ukuhlukanisa ukuthi ukuhlulela yini angihluleli ngikutshela into ezokwenzeka uma uqhubeka ngale ndlela nami ngiyatshela ngoba ngikutshela ukhona okusangehlula njengoba nginini kodwa yenza njani bikela uNkulunkulu ukuthi ngiyahluleka la ukhona kufanele siguqe nabo nje asisho ukuthi cha sengishumayele ngalifundisi kodwa amantombazana asanjani asangihlula ngimi ngokuthi bayazi abazali ukuthi ngifuna ukuganwa kanti cha hayi lokho mina ngihlulela isono samantombazana ngisho sengiyitholeda ngifuneke siyangehlula hayi ukuthi ngilwela ukuganwa ngiyakwazi nje kumina kuyihabit nje yami ukuthi ngiyayenza lento mangeke ngayibona kuninzi inwele iyangehlula why ngaguqi phansi ngithi mina ngiyahluleka la bese azosizakela abesenza nje phose usizakele kulento ngoba angeze angikhuleka nawo sakhaya mangivumi kanti ngisuke mina benyama
ngoba iqala ukukhuluma indaba kaJesu ungani singabike uJesu la sehluleka akuzoba lula kazana ukumbikela uma singamamukeli lesisonto uma nje sizosonto singamamukeli akuzoba lula ukuthi simbikele because into ebalekile yisonto uJesu unokuhlenga nje umphefumulo wakho libalekile isonto lakho ekugcineni kwakho konke bazalwane uma singena Jesu ayikho into esiyoyenza yamukeleke ubaba ekhaya yizwe lisho njalo kimi ukusifaka bese ngibuyela ke kule engikhuluma ngayo lamavesi mabili bese ngihlala phansi awusole khona ngezivume sokuqala ukuthi maqongane ngithi wathi umkhulu umuntu ufika suku mashumana bese sengizohlala bese ngahlala mhlambe isona fanele sisivume abantu umuntu oshumayela asivume ukuthi unamanga baningi ngathi sengiyahlala angahlala so mhlambe kuzokwenzeka ke lokho kodwa ngiyafisa ukuthi manje ngihlala ngiyaqala makwenzeka ngiqamba ngifuna ukuyalana ke bazalwane 14 and 15 mawubheka u15 uJohn chapter 3 verse 14 mawubheka u15 bese lithi ke mawufunda ngenhla ngithi uqala athi ngokuba uMose waphakamisa induku ehlaneni indodana ifanele ukuphanyiswa bese ethi u15 ngokubuze okholwa yiyo angabhubhi abe nani nasi lesithembiso siyabuya idode ekhulunywa ngayo ilena ke sikhuluma ngayo yokuphila okunjani okuphakathi sesiyakhanya ke isithembiso sami nawe ngithi lapha besikhuluma ngoIsrayeli sekuye sami nawe ngila singena khona ke manje ukuthi thina sithenjisa ukuthi ke uma sifa siyoba nokuphila okunjani okuphakathi siyofumana umzimba wangale ngoba lo mzimba lo vele bazalwane awukulungele vele ukuya ngale angithi ngisho uMoses mangabe esondela bona kwathiwa Moses khumula imbadada ngoba indawo kuyona injani ingcwele okusho ukuthi kwawona umzimba wakhe vele wawungafanele ukusondela endaweni engcwele kodwa umoya engcwele wenza njani uyasondela ukuze yena akwazi ukuba ngcwele ezoyokhuluma nabantu kodwa ke ukhona into ebuhlungu esenikeziwe izwi hlophe uMoses kuthiwa ngahamba yokhulula abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe kodwa yena unefiye yokuthi ngahamba nginjani ngonini uthi bangamukela kanjani laba bantu mangibuyela lalelani bazalwane uzophenduka umamukela uJesu kodwa kusazoba nzima ukubuyela kulabo akade unabo bekwamukele njengomzalwane basazokwamukela njengomzalwane obengalungile kodwa wena yenza njani yenza isokaphole emveni kokuthi akade eshaya unyazi mabefika belindele ukuthi uzobulala wafika wathi ukuthula mabande bazalwane amen shintsha lapha indaba ngithi ushintsha ulimi into yokuqala nje mabebona wena ushintshile uwe kodwa into ekufanele yenze ulimi lakho lenza njani luyashintsha leyo ke bazalwane mawusuthe uyamukela uJesu iduty yakho kuyilwela ukuthi ulimi lami ngifisa lishintshe alisoku ulimi lami ngoba senginjani sengimamukela uJesu akudlize enhlizweni yakho nasemqondweni wakho bazalwane kuyi-waste kuyi-useless ukukhonza kwethu singamamukela uJesu siyadlala sisidlala isitokufela uma sizokhonza singamamukela uJesu siyadlala sizofa silahlwe namajazi amaningi nejoyini yonke iphelele itashwa njalo sizolahlwa uma singamamukela uJesu sizolahlwa nesikhafu silahlwe nesigqoko silahlwe nesitashi silahlwe namavesi silahlwe neyikhali uma singamamukela uJesu asho njalo abangcwele tete oh la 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 asho njalo abangcwele
Asikuloleni bazalwane ukuthi uma sihamba indaba yakho ayaziwe uwo noJesu ukuthi wena uphendukile ngoba kulula ukuthi sikubone thina asimukele uJesu lokho nje bazalwane
Baba nakusovela inkinga.
Oh,